Izwi lecilongo nabo bakhuphuke balishiye lelizwe. Ake simene nyawo bazalwane, ngifuna ukuzothola umkhonzi kaThixo. Ikhona nje into engijabulisayo ngalento yenkolo yethu ukuthi kuyodlula konke kodwa izwi lakhe liyoma kuziqedela. Abona lento eyokuma kwezwi lakhe ithi liyoduma ngisho sekuthiwa sesikuli phakade liyevinje. Awona bazalwane, into yethu nje into engichaza ngayo ayinayo expiry date. Yonke eminye imbusi ya-expire, yonke eminye imbusi iphelelwa isikhathi, zonke ezinye izinto zine-expiry date, kodwa le yethu kunokuthi i-expire iya ngokuyaba namandla. Futhi-ke amandla avezwe yizwi manje amele lesikhathi. Kukhona amandla engakawavezi izwi ezowaveza mase sikulo noma mase sikuwo umbuso. Ushamaya hasata uyabona njengamanje lisaphuma lihlalaza abantwana, njengamanje lisakhulunya liphunzisa imbabala. Kuyisikhathi la lizoduma khona likhulume into esingakaze sayibona, into esingakaze sayizwa, izwi lakhe. To the very same note, Tito bakela thani izwi lakhe limile kuze lifana. Siyetafuleni lakho nkulunkulu, siyozwa wena, khuluma nathi. Mana yesema mathonda yase mhlawumbe esidumise kancane nje silungise isandla sethu sithi ogama elinguJesu. Kodwa kuzokhuluma izulu phakathi kwethu. Yebo, kuzokhuluma mdala wey'nsuku. Njengoba simsukisa, njengoba simdumisa, kwenanela izulu, kwenanela umkhathi, kwenanela nephakade. Linalidunyiswa kwezulu. Oh, gama elinguJesu. Oh, gama ezulwini, umuntu esibuthwe naye kulo izwe lakithi ekhaya, wakhishwa kulibutho lasezulwini ukuba kulesi sikhathi azokhuluma inhliziyo kaNkulunkulu. Vumelani bazalwane, ngithula umkhonzi kaNkulunkulu, umpostoli umbuyaze uphakathi kwethu, sishaya izandla sizobamukela